Hola bafethu, I hope ni-grand. Welcome to my channel. Siziphethele indaba ezithi Mofokeng ofuna iqembu lase-Germany kuthiwa i-Bayer Leverkusen, futhi ubhekwe neqembu le-AS Monaco lase-France. Sizwa indaba zokuthi lamaqembu wethu azobhekana nokusayinisa uMofokeng, futhi amacembu awaziwayo ngokuthatha abadlali abancane lwaqeqeshe ukuze baba amaplayer amakhulu emhlabeni. uMofokeng okwamanje usasene-national team ku-World Cup. Singakhohlwa ukuthi kule season eceda ukuphela wenze kahle kakhulu umfana. Udlale 36 games, wakora 11 goals and 9 assists, which is 20 goal contributions. Very remarkable ngomfana. Singazi ukuthi iliphi iqembu elizomthatha after i-World Cup.